Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uzale ushaqekile umndeni wakaphewa entabuka endwedo okudutshulwe kwabulawa kuwo amalunga amathathu omndeni owodwa ezihlalele ehostela kwamashu ngomgqibelo ebusuku. Nginibingelele ezindabeni zezwide-media. Igama lami ngusibonga konke wakandwandwe Mothanda, ungangibiza intatheli ka YouTube. Namanje usaphithe namakhanda umndeni wakaphewa okubulawa kuwo amabhungu amathathu okubeka ukuthi behlalela ehostela kwamashu ngomgqibelo ebusuku. Kubikwa ukuthi ngomgqibelo ebusuku udutshulwe Ziphe ube neminyaka engu-26, uthando lethu Phe ube neminyaka engu-24 kanye nomxolisi Phe ube neminyaka engu-21 abangokudabuka entapuka endede. Bathele ngoyaba lezinhlamvu abantu abangaziwa abavele bangena base abavele bangena base bevulela ngenhlamvu. Oyilungu lomndeni elandisa elinye lamaphephandaba isolezwe umnumzane Phe uthe uhlobene nabagili. Utshelwe ukuba abagili babulawa ngezikhathi zabo 8 kusini. Kube wathi azikho izitha zabo esizaziyo futhi akunanxabano ababeke basibekela ngayo. Izingane nje besanda nokuqeda isikole lezi zihlalela kulo leli hostela kwamashu ukuze besondelele amatoho. Kube wathi sijaqeke kakhulu ngokubulawa kwazo ngoba akukho ngisho izimpi ezikhona noma ukungezwani kwabathile ngasekhaya. Abagilwa kuthiwa bebaziwa ngokudla indwangu kuleya ndawo abebehlala kuyo. Omunye wabo kube nanokuthi ube umthungu wayo imfashini. Uqhube wathi umsizi nothando lethu bashonele khona endaweni yesigameko. Kwathi umxolisi wadlula emva kwamahora amabili engeniswe emtholampilo kwamashu. Uthe umndeni awukazi uzothatha ini uhlanganise nani njengoba kudlule abantu abaningi kangaka ngesikhathi esisodwa. Bafethu ke lezi ndaba ezibhlungu endlela emangalisayo abantu bazale beshaqekile khona ezigundleni zokuxhumana. Ngizofisa mina ukuza ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngiyathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.